7-1 inkosi busiphama bebala. Nkosi yami obongithanda ngingakaqini
Amen. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhla sithi uNkulunkulu unomhlangano nathi. uNkulunkulu unomhlangano nathi. Amen. Nizofunda incwadi yokuqala ka-Exodus 23 verse 20 kuya 22. Exodus 23 verse 20 kuya 22. Bheka, ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho ukuba ikulondoloze ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Iqaphele ulalele izwi layo ungayicununi. Lokhu ayikuthethelela isiphambeko zenu ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo ngiyakuba isitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Amen. Kule ncwadi engiyifundile ngifunda indaba kaNkulunkulu ogama lakho linguJehova. Wathi ma ekhipha abantwana bakhe eGibhithe wayesetshela uMose ukuthi njengoba uhamba njena ngikuthuma nengilosi. Le ngilosi izohamba nawe. Le ngilosi izohamba nabantwana bakwa-Israyeli. Kodwa le ngilosi ungayicasuli. Uyokwenza lokho ekuthi kwenze. Ngoba uma ungakwenzi ize ithukuthele ngeke ixolele iziphambeko zakho. Uthi-ke uJehova ngokuba igama lami likuyo. Uyaqhubeka-ke uNkulunkulu eyala uMose uthi kepha uma ulalela nokulalela izwi lalengilosi ngiyakuba isitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Ngokwenza lokho uma ulalela izwi lalengilosi igama lami elikuyo, uma uyilalela ngiyoba isitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Ngoba uma le ngilosi icasuka kobe kucasuka mina, ngoba igama lami likuyo. Njengoba silapha sisesimene sinjalo esingehlukene inhlobo kulesi simo okhuluma ngaso uNkulunkulu. uNkulunkulu phakathi wethu ezulwini kwathunywa ingilosi ukuba ihambe phambi kwethu ihlale nathi. Le ngilosi siyayisilalele yona kukho konke ekukhulumayo. Asibuza ukuthi lokhu ekushoyo kulungile noma kulungile, ngoba asazi lutho thina. Senza lokho okuthiwa asikwenze. Kulonyaka odlule noma ongaphambili kwalo ingilosi yakhuluma nathi. Ethi ingilosi, ngiyazi ukuthi niyathanda ukuba niyenhlangakazi, kodwa anizukuya enhlangakazi. Akufanele niyenhlangakazi. Okufanele niqonde ukuthi uNkulunkulu unomhlangano nani. Leli gama lokuthi uNkulunkulu unomhlangano nathi kwakhuluma ingilosi kithi. Ithi-ke ingilosi, uNkulunkulu unomhlangano nani. uNkulunkulu onimemile, nina nizimenywa. uNkulunkulu okhethe ivenue noma indawo lapho nina nimenyelwa khona.
uNkulunkulu owenza neprogram yokuthi lapho nimenyele khona kuyofika kukhulunyweni kanjani. Ithi ke ingilosi uNkulunkulu umhlangano, uNkulunkulu unomhlangano nani, uyena onomhlangano nani, uyena onibizile. Ithi ke ingilosi mayichaza lento ithi nina anikwazi ukubona ukuthi kwenzekani enhlangakazi, kodwa uNkulunkulu uyabona ukuthi kwenzekani enhlangakazi. uNkulunkulu uyazi ukuba inhlangakazi iseyindawo, is it a venue okufanele ukuthi ehlangane yini nani khona. Yayisiyasichazela ke ingilosi ukuthi anikwazi ukuthi niyohlangana noNkulunkulu enhlangakazi kulesikhathi samanje ngoba kunje angizokusho ukuthi yathi, kodwa yathi ingilosi uNkulunkulu unomhlangano nani, uNkulunkulu unibizile, nina nizimele zikaNkulunkulu. Ngakho ke uma uNkulunkulu ebona ukuthi le ndawo is not suitable for mina ukuthi ngenze umhlangano nabantwana bami, angikwazi ukuthi nina bese nithi ngoba nina nifuna ukuya enhlangakazi bese niya lapho onimemile engekho khona. Ngithi angichaze lento ukuthi le nkulumo ukuthi uNkulunkulu nomhlangano nathi akusiyona into eyisaga nje esaqhamuka kithi, kodwa kwakhuluma ingilosi nathi kufanele siye enhlangakazi, nathi sithanda ukuya enhlangakazi. Yasenqabela ingilosi yathi uNkulunkulu onomhlangano nani. Ngakho ke uNkulunkulu owazi ivenue efanele ukuthi nibe khona. Nina niyoya lapho uNkulunkulu alibizela khona, obona yena ukuthi le venue lena inifanele, le venue lena imfanele yena uNkulunkulu onibizile. Ngenhlanhla ke asikwazi thina ukumbona uNkulunkulu. Ngenhlanhla ngizothi ngeshwa asikwazi ukumbona uNkulunkulu futhi asikwazi ukumuzwa, kodwa ngenhlanhla siyakwazi ukuyibona ingilosi, siyakwazi ukuyizwa. Amen. So uma ingilosi futhi ingilosi middle person phakathi kwethu noNkulunkulu, ingilosi iyakwazi ukuthi imbone uNkulunkulu, iyakwazi ukuthi ikhulume noNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma nengilosi eshiye umyalezo wakhe kuyo. Yena ibisi iyedlulisa lo myalezo kithi, kodwa thina sikwazi ukubona uNkulunkulu. Ngakho ke uma ithi ingilosi anikwazi ukuya entabeni yasenhlangakazi, asikwazi thina ukuthi bese siba nenhliziyo ezibhlungu zokuthi why singayi enhlangakazi, ngoba la uNkulunkulu uthi anolalela yona. Amen. Anolalela yona ingilosi ukuthi thini, ngoba uma ningayilaleli yathukuthela ngeke izinithethelele, ngoba kusho ukuthi uma ningayilaleli yona anilaleli mina, ngoba igama lami likule ngilosi. Amen. Njalo kusho uNkulunkulu ithi uma ningayilaleli yona anilaleli mina, ngoba igama lami likuyo. Ngakho ke ngeke inithethelele ngoba igama lami likuyo. Kodwa uma inilalela ukuthi thini, ngiyosondela eduze kwenu, ngibe isitha sabantu abanizondayo, ngiphambane nabaphambana nani, kodwa ngokwenza lokho kuphela uma ngabe nilalela lengilosi engiyithumile ukuthi ihambe phambi kwenu. Njengoba silapha ingilosi ihamba phambi kwethu, silalela yona.
yonke into siyifunda kuyo njengoba ngimi njena iyona ekade ikhuluma ngongenisa umhlangano kufanele ungenise kanjani na lesi sihlabelelo engisihlabelelayo asukanga enhlizweni yami bengikhetha isihlabelelo mina yafika athi hlabelela lesi sihlabelelo ukuthi kuthiwe ahlatshelelelweni ezulwini akazi kodwa kuthiwe hlabelela lesi sihlabelelo yasihlabelela ke ngoba kushiwe ezulwini ukuthi angisihlabelele manje na ke njoba ngishilo ekseni ingilosi iyona ethena asisonte la noma besicabange enye indawo kodwa iyona ingilosi ethena sontane la abasezulwini bazobebela amen sesihlangane ke sizosonta lapha amen niyabuzwa lo amen manje na ke efanele niqonde ukuthi umhlangano manje kaJuly uma kumhlangano kaJuly kufanele sazi ukuthi uNkulunkulu uthi asizokwenzani uNkulunkulu has invited us. We have been invited by God. Umbuzo uthi usimemele ukuba sizokwenzani iprogram yomhlangano iprogram kaNkulunkulu ngoba uyena osimemile thina sizimele okufanele niqonde ukuthi yonke indlela esihamba ngayo indlela yasemandulo amen yonke indlela esihamba ngayo akusiyona into eqala la ephila ngezwi noma enqobezitha noma NCT sithunyelwe ingilosi kuba sizovuselela izindlela zasendulo amen uma ufunda incwadi ya Exodus 23 verse 14 to 16 ithi kathathu ngonyaka wongigcinela umkhosi uzongigcinela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo udle isinkwa esingenamvubela izinsuku ezisikhombisa njengalokho ngakuyala ngesikhathi esinqunyiweyo senyanga kaAbhibhi ngokuba waphuma ngayo eGibhithe kungabonakali umuntu phambi kwami ongaphethe lutho usho uNkulunkulu lamazwe engiwakhulumayo akasiwona umprofeti asiwona wengilosi kaNkulunkulu amen uthi ke uNkulunkulu kathathu ngonyaka niyokwenza umkhosi kulo mkhosi niyohlala nibe ngcwele umkhosi lona ongcwele ngoba umkhosi okhona kuwo uJehova umkhosi esimenywe uJehova kuwo ngakho ke uma kinila kunikulo mkhosi aniyakusidla isinkwa esinemvubelo uma umuntu eku-invite uyena okhetha ukudla ozokudla uyena okhetha oya esho ukuthi ngifuna ukuthi abantu abakulo mcimbi begqoke kanje abantu abakulo mcimbi bedle kanje bedle lokhu bengakudli lokhu laba abantu bafanele ukuthi bedle lokhu bengakudli lokhu uwena ummemi olokhuza okhethayo ukuthi kulesimemo sami abantu abazobe bekhona bazodlani uthi ke uNkulunkulu kulomhlangano omkhosi wami
angeke nisidle isinkwa esingenavubelo. Ngakho-ke uma sithi ngomhlangano asingadliwa isinkwa, lento isuke ingaveli kithi, ivela kuNkulunkulu. Amen. Uma sithi ngomhlangano, imhlangano imithathu ngonyaka, ngoba kade sikuJanuary nje sesikuJuly manje sizoba nomhlangano ngoOctober, akusiyona into evela kithi, ivela kuNkulunkulu. Amen. Umhlangano lo wamadokodo ibizwa kanjalo, umhlangano kaNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi uNkulunkulu unomhlangano nane. Kusho ingilosi kithi ithi uNkulunkulu unomhlangano nane. Ngakho-ke njengoba uNkulunkulu enomhlangano nani, uyena okhethayo ukuthi ufuna ukuhlangana naphi nani. Uma uNkulunkulu ebona ukuthi akufanele ehlangane nani enhlangakazi, ngoba kunjena, musani nini ukuba nenhliziyo ezicomplainayo ukuthi asiyithi nenhlangakazi, ngoba nihamba noNkulunkulu. uNkulunkulu unomhlangano nani. Kusho ingilosi kithi. Then yayisiyaphuma-ke inhliziyo yami ukuthi ayi, uma ingilosi isho kanjena-ke nami angivumele ukuthi uNkulunkulu unomhlangano nathi. Asizi ukuthi ingilosi ithi uNkulunkulu asihlangane phi naye, siye kuphi lapha esizohlangana khona naye, sihlale naye. Amen. Kuyinto enkulu kakhulu ukuthi sibe abantu ababa nomhlangano noNkulunkulu. Sibe abantu abathi belapha emhlabeni sibe nomhlangano noNkulunkulu. Kodwa ukuba nomhlangano noNkulunkulu uhambelana nokuthi usiphethe kanjani. uNkulunkulu is very sensitive ngento yakhe. Very sensitive. Ngakho-ke uma ngabe usemhlanganweni kaNkulunkulu, kufanele uzazi ukuthi uma uNkulunkulu ekubone ebekulesi simo ubaba mkhulu wayesichaza ethi lapho nikhona akanibheki ngamehlo akhe, kodwa ngibheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Lapho esichaza uShembe ukuthi uNkulunkulu unibheka ngothando. Ngoba uNkulunkulu uyasiqhenya ngobuNazaretha. Amen. uNkulunkulu uyasiqhenya ngobuNazaretha kakhulu. Anikwazi nina lokho, kodwa uNkulunkulu uyayiqhenya. Ayikho into uNkulunkulu oyithanda njengobuNazaretha uma ngabe amaNazaretha eyiphethe kahle. Noma ngabe bemancane kangakanani, usho njalo ubaba mkhulu uthi ababili nabathathu behlangene ngezwi lami ngiyoba khona phakathi kwabo ngidumise nabo. Amen. Ababili nabathathu ma behlangene ngezwi lami ngiyofika ngihlale nabo ngidumise nabo. Ngoba ubuNazaretha kuyinto yokuqala ekhona emhlabeni uNkulunkulu oseduze kakhulu nakho uma ngabe uziphethe kahle. Ngiyakholwa kuyise, awona amandla amandla
njalo ke insizwa sezulu. Amen. Washo njalo baba. Uthi idwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Idwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Useze wahloba ngokuNazaretha kathathu unyaka umunye. Amen. Phambi kwamazulu onke uJehova useze wahloba ngokuNazaretha kathathu unyaka umunye phezu kwamazulu onke. Angazi ukuthi amazulu mangaki, kodwa usho njalo ushaya uthi uNkulunkulu uyahloba ngathi. Thina siyingubo uNkulunkulu ovunula ngayo phambi kwamazulu onke. Uma uNkulunkulu efuna ukuvunula, uvunula ngathi. Uma uNkulunkulu efuna ukuyibonakalisa ubukhulu bakhe, uyibonakalisa ngathi. Simvunulo kaNkulunkulu. Imvunulo ke into okufanele ihlale uyilungise. Awukwazi ukuthi imvunulo uvele uyibeke noma kanjani. Yinto especial. Yabo. Okufanele uhlale uyilungisa ngoba uthi mangabe ugqokile ugqoke njengoba ngigqokile ngimvunulo. Amen. So imvunulo yami le. So uNkulunkulu ke uvunula ngathi. Uvunula ngathi. Kumazulu onke angazi ukuthi amavunulu mangaki, kodwa usho njalo ushela. Uthi uNkulunkulu uvunula ngokuNazaretha. UNazaretha uyidwala elihle. uNkulunkulu owazikhethela lona yena ngokulithanda kwakhe. I don't know ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi bonke abantu emhlabeni bebe aware ukuthi uNazaretha how worth it is to God. I don't know ukuthi bengakwenza kanjani ukuthi abantu bebe aware ukuthi how worth it is to God uNazaretha. uNazaretha kuyinto enkulu ezulwini. Amen. Kuyinto enkulu. Uma usiphathe kahle la awufi. Awufi. Uthi mawuphuma nje umphefumulo wakho, ingilosi seziphambi kwakho. Seziphambi kwakho ingilosi. Bese uqala uhlabelela, iculo kade uhlabelela, ohlala uhlabelele manje. Ngenkathi uhlabelela kusho igubhu, ungene ezulwini usina nabangcwele, usina nengilosi. That is how we are. Uma ngabe lobu uNazaretha lobu sikwazi ukuthi kuyini. Yabo. Ayikho into emnandi bantwana basekuphakameni. Mina ngake ngabona amakhosikazi esino ezeqashula esinya esidumbeni sika mama. Yabo. Ayisina amakhosikazi ezeqashule ubona ukuthi wonke umuntu ujabula ngakho umuntu wakwakhala. Nami ngizange ngakhala ngenkathi ngembona siyongena elukhuzeni ethuneni ngathi hawu umama siyahamba ngempela. Kodwa otherwise kuso sonke isikhathi akakho umuntu wayekhala. Wonke umuntu wayejabula ngisho ukusina ngoba sakubona ngamehlo ukuthi kanti ukukhonza uNkulunkulu kanti ukukholwa umuntu mayekholiwe kanti uhamba kanjena emhlabeni. And ngiyafisa ukuthi lento lena engiyikhulumayo ingene kini ngoba ngayibona. Yabo. Ngenkathi ngiyakubaba inyanga yezulu ngaya kumhlangano akuvumanga ukuthi ngihlale ngaya kumhlangano umama washona mhla ka 1st kungena uJuly kwangena uJuly kwamhla ka 1st
ngathi mangiqhamuka ubaba inyanga yezulu wajabula wathi sofikile ngathi ngifikile baba wathi hey wathi uyibona indaba kamama wakho ngathi mina baba ngiyibona wathi umzwile efika ezovalelisa ethi ubaba omkhulu umbizile ngoba sasifike ngoMeyi umama wasithatha ngoMeyi sabe ubaba wafika watshela ubaba inyanga yezulu wathi sengiyahamba ngibizwa ubaba omkhulu sala umbhekela laba abantwana bami ngicela ukuba ungibusisele bona. That's what my mother said. KwakuMeyi 1981 safika ekuseni kakhulu umama wayengangaphakathi wathi mayefika nje wafika emnyango wathi baba ubaba wavula ifastela ubaba inyanga yezulu wambona wayefaka amapijama wathatha ingubo emhlophe wayifaka phezulu kwamapijama waphuma wafika wahlala phambi kwedrum wathi hawu Landiwe ngenzeni wangivusa ekuseni kangaka usho ubaba inyanga yezulu wathi baba umama angilethela abantwana bami ngizokutshela ukuthi ubaba omkhulu usefikile wathi ungilandele manje na ke angifuni ukuthi ngihambe emhlabeni laba abantwana ungazange wangibusisela bona. Thina sabusiswa ubaba inyanga yezulu njengabantwana bakaJakobe. Sabusiswa thina ubaba inyanga yezulu njengabantwana bakaJakobe wathi umama baba ngicela ukuthi ungibusisele laba abantwana bami ngoba lokhu baba khona abakaze beze bengihluphe. Uthi-ke ubaba inyanga yezulu wena lokhu ukuhlakanipha okungaka wakuthathaphi? Usho ubaba inyanga yezulu usho umama. Uthi umama usho ngani baba? Uthi uyazini ukuthi kwenziwa yini ukuthi laba abantwana bakho bebe yilesi simo abayisona behluke kwabanye abantwana basemhlabeni? Uthi umama angazi. Uthi-ke ubaba inyanga yezulu uyazini wena ukuthi ngaso sonke isikhathi uma usemhlanganweni uma usesontweni noma ubuphi uhlale ukhipha umnikelo unikelela laba abantwana ubabonga kuNkulunkulu? Uthi-ke ubaba inyanga yezulu mayiqhubeka ekhuluma nomama uthi ukuboneni ukuthi abantwana abaningi abacelwa kuleli bandla bagcina bezidakwa begcine beyileya nto bewuhlupho beyini nani. Uthi uyazini ukuthi kwenziwa yini lokho? Uthi umama angazi. Uthi ubaba uma umuntu ecelwe ezulwini ufana newele. Angithi uyawubona ukuthi iwele ehlale lishisela impepho. Uthi umama yena. Uthi-ke umntwana ke mayecelwe ezulwini ke uhlale enikelelwa lo mnikelo impepho yakhe ngoba usuke ecelwe ezulwini. Thina sasicelwe ezulwini. I'm just not an ordinary person nje wavele wakuba kagana umama wayese engithola cha. Angiyengafuni ukukhuluma leyo ndaba kodwa inde kakhulu. Umama wazala abantwana baze baba bashona bonke kwasala ubhuti yedwa kwazala umnewethu omdala kwasekuthi yonke abalokhuza abantwana beza ngemuva bashona kodwa kwaphila mina ngaphambi kokuba ngiphile ubaba ilanga wamtshela umama wathi lo mntwana osoyomzala angeke esafa. Amen. Futhi mhla umama ezongikhulela walethwa ubaba ilanga ngifuna ukuyichaza lento abantu basuke bekhuluma izinto eziningi abangazazi
kodwa mina ngizange ngavele ngafika nje ngalethwa ubaba ilanga ngangitshela umama yonke into ubaba ilanga owaqhamuka kuyona elethe mina. Amen. Ngeke ngafuni ukukhuluma lokho ngoba abantu ukukhuluma enye into bese behumusha ngenye into. Kodwa ngacelwa ngaba isipho ubaba ilanga owasinikeza umama wamgakantela ukuthi ngeke ngisafa. Amen. Njengoba ngikhona nje. Amen. Wathi lo mntwana ozomzala ngeke safa. Uthi ke ubaba inyanga ezulu uma umntwana umnikiwe ezulwini ubohlale umnikelela ngoba uma ungamnikeleli uyoba isixhwanguxhwangu ebeyileyo nto ngifundisa nini. Amen. Ukuthi abantwana benu ngibabona abanye bayakwenza lokho uwejwayele ukunikelela abantwana bakho ngoba umnikelo wakho ukuchelela umntwana wakho mawumnikelela usuke umkhulisa kahle usuke umchelela ngoba at the end we are the first grade of people of God. Amen. So uma umntwana wakho ufuna naye ebe first grade kufanele umkhulise ngomnikelo. Uthi Nkosi ngalomnikelo ngicela kuba umbhekele umntwana wami ekhule engakwenza ukuthi nokuthi ngalomnikelo ngicela ukuthi umntwana wami engakwenza ukuthi ngalomnikelo njalo ma ulokhuza umnikelele umntwana wakho umnikelele ukuthi eqonde. Awunikeleli umntwana wakho kuphela noma uganile uyamnikelela umyeni wakho. Nkosi ngalomnikelo nginikelela umyeni wami ukuthi engahlaselwa izitha kungenzeka ukuthi nokuthi thina yaba nje nomkhokhelo ohlale nginikele noma ethandaza kakhohlwa yini mina ngiyemkhohlwe yena kodwa yena nje uhlale ekhuluma wafundiswa ingelosi. Wafundiswa ingelosi ayina ukuthi wayisukelela siyafundiswa thina siyafundiswa ethi uhlale umnikelela uhlale wenza ukuthi and lokho okusuke kuthiwa akakwenze uyakwenza manje na ke ngisho ukuthi nani kwenzeni. Amen. Uthi uNkulunkulu ungaveli umuntu kimi engaphethe lutho. Niyezwa leyo nto? Awuveli kuNkulunkulu ungaphethe lutho. Awuveli uNkulunkulu ungaphethe lutho. Kusho yena uNkulunkulu ukuthi ungaveli umuntu phambi kwami engaphethe lutho. Ngamanye amazwi all the time yabona nje thina nomkhokheli asazi ukuthi umkhokheli okeqoqe umnikelo oza ko 5,000 noma komalini ngenyanga esinikela nje ngoba noma isiphi isikhathi kufanele ukuthi noma ngabe umuntu ushaya ucingo uthi manje ngiyagula manje sebenze ukuthi umkhokheli nje ngenkathi utshela umkhokheli lokho umkhokheli uthatha umnikelo wakhe noma 50 rand ehambe eLatini eyobikela ubaba ngenkathi ebika akakwazi ukubika engaphethe lutho. Ngeke nje fike umkhokheli efike ethi baba manje nasekufika umuntu wathi uyagula sekufika umuntu akakuvuma ukubebelethe sekufika noma yini uma uyithuma kumkhokheli uyibika kumkhokheli uthi umbikela yona usuka ngaleso sikhathi ehambe eLatini efike ebikele uShembe kodwa ufike ebike uShembe ngomnikelo. Umnikelo ufike nikele akakwazi ukuvele ekhulume nje ngoba uNkulunkulu uthena ungami phambi kwami ungawuphethe umnikelo. Kusho uNkulunkulu nengilosi yafika sifundisa lokho ukuthi ningayi phambi kwaNkulunkulu ningaphethe umnikelo.
Uma ke uya kushembe usuka uya kuNkulunkulu ngoba ushembe uyisithunywa sikaNkulunkulu. Amen. Kodwa kufanele ukuthi uma uza phambi kwaNkulunkulu uphathe kuye. Ngisho ukuthi ke njenga kulenyanga esikuyona siphambi kwaNkulunkulu. Simenywe uNkulunkulu ukuthi sibe semhlabeni. Ngakho ke njengoba simenywe uNkulunkulu asisiphathe ngendlela uNkulunkulu ofuna siziphathe ngayo. Amen. Uma ethi uNkulunkulu asingasidli isinkwa esinemvubelo asingasidli. Musa futhi ukuthi usihahele. Ngoba uma ususihahela ukulinda kwakho akusasho. Zifundise ukuthi into uNkulunkulu othena ungayenzi ungayihaheli. Amen. Uma ethi uNkulunkulu hlukana nomyeni wakho ungabuye futhi ucabange ukuba nomyeni wakho ngomhlangano. Uma ethi uNkulunkulu hlukana nonkosikazi wakho ungabuye futhi ufune ukuhlangana nonkosikazi wakho ngomhlangano ngoba kunesono sokufisa. Isono ukufisa. Washo njalo uJesu. Wathi kuyisono ukufisa and kuyisono ngempela. Ngakho ke njengoba sisemhlanganweni bantwana abangcwele nikwazi lokho ukuthi noma ngabe nisekhaya awukho emhlanganweni kodwa semhlanganweni. Amen. Akudingi ukuthi uze ube mhlawumbe lapha na emhlanganweni cha nasekhaya lapho usemhlanganweni. Uma uyinkosikazi hlukana nendoda yakho. Uma uyindoda hlukana nonkosikazi wakho. Amen. Uma ninombhede wodwa omunye akalale phansi. Kwinto enkulu kabi leyo uNkulunkulu. Kwinto enkulu kabi. uNkulunkulu ke udunyiswa kanjalo. uNkulunkulu udunyiswa ngokuthi ulalele lokho okushoyo. Uma ngabe ufunda incwadi kaLevi 20 verse 7 ithi ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova anogcina izimiso zami. Niyabona uNkulunkulu uthini? Uthi yibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngcwele. Bese then there's a question. uNkulunkulu mayethi angibe ngcwele ngoba yena ungcwele. What is he expecting me to do? Ungcwele ukuba njani? Uthi uNkulunkulu the answer is anogcina izimiso zami. Ukugcina izimiso zikaNkulunkulu ubungcwele. Amen. Niyangizwa ukuthi Amen. awukwazi ukuba ngcwele uma ungazigcini izimiso zikaNkulunkulu. Anogcina izimiso zakhe. Yini izimiso zikaNkulunkulu? Izimiso zikaNkulunkulu umthetho kaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu ungasidli isinkwa ngomhlangano isimiso leso sikaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu gcina isabatha isimiso leso sikaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu ungazigundi izinwele isimiso leso sikaNkulunkulu. And ubungcwele kwakhiwa ukugcina izimiso zikaNkulunkulu. Amen. Akwazi futhi kuba ngenye indlela. Akwazi kuba ngenye indlela. Ukuze nje ube ngcwele kufanele ukuthi ukwazi ukugcina izimiso zikaNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu yibani ngcwele. Sibe ngcwele kanjani na? Gcinani izimiso zami. Uma sigcina izimiso kubantwana basephakameni lento iyangihlupha. Angazi ukuthi ngingayifaka kanjani kini niyizwe ngoba iyangihlupha. Yini eyenza ukuthi ngihluphe? Into eyenza ukuthi ngihluphe ukuthi uNkulunkulu ulethe ingilosi kithi
manje lezi zinto esikhulumayo asikhulumi izinto mhlawumbe esigcine nje ngokuyifunda eBhayibhelini. No, asikhulumi izinto esifike sayifunda eBhayibhelini. Kulethwe umuntu ezulwini kwathiwa wahlala nathi. Wathi mayesehleli nathi. Wayese lokhuza esitshela lezi zinto and she demonstrated yonke into. Yabo. She demonstrated yonke into. Ingilosi demonstrated to us yonke into yasesizweni. Njengoba ngeke ngisho ngithi ngekathi umama ehamba emhlabeni amakhosikazi ayisina eze etelebe bejabulela bebona ukuthi kathi ngempela izulu likhona. Amen. Yabo. Kathi izulu likhona. Sabona thina ukuthi izulu likhona ngoba umama wangibiza. Wathanda namsanyahamba. Sesibuya baba inyanga yezulu. Base ngihamba. Wathi ngiqoqile ngizoya kuJuly. Kodwa angazi noma ubaba mkhulu uzofika engakashayi uJuly. Wamele emsebenzini wathi sengiqoqile wangitshela impahla nazi impahla mntanami sengiya kuJuly. Kodwa angazi noma ubaba mkhulu uzofika engakashayi uJuly. Wathi ngelokhu uza ngomhla ka1 uJuly kungena umdedele. Ngikhuluma indaba yasesizweni. Amen. Hayi ukuthi ngixoxa indaba kaMama, ngixoxa indaba yasesizweni. Yabo. Ukuthi sake sayibona thina indaba enkulu. Njengoba sibona indaba enkulu manje nje. Amen. Unkulu le ndaba enkulu manje sesiyibona manje, sesiyayibona ke futhi manje. Kodwa sake sayibona thina indaba enkulu kuhamba uMama. Amen. Wavuka ekseni. Wavuka ekseni uMama. Wathi, "Hayi, kathi sefike amakhosikazi ka14 afike evunule, athi asengilandile, athi hawu, kathi landiwe awakagezi. Ubaba mkhulu uthi asimlande." Watshela unina kananga umfundisi uMpanzi. Angikhulumi ngane nangu nina usakhona khona maziwa. Kwabekwa amanzi, wahamba indawo inde wafika kwabeka indlu yokugeza. Wafika wageza umama. Wabuya lapha wagcoba kahle amafutha akhe wafaka ingubo emhlophe, wahamba endlini yakhe wafika wahlala walindela ithunya zasezulwini. Amen. Emini zafika zamthatha. Kwaphela 2 days. Wafika weza kimi wathi, "Woza ngizokutshela ukuthi ubaba mkhulu ungibekephi." Yabo. Engakangcwatshwa. Fuka zongitshela, "Woza ngizokutshela mntanami ukuthi ubaba mkhulu ungibekephi." Wangithatha wangibeka njengoba ngihleli nje na mina ngiyazi mina ukuthi uma ngabe sefika isikhathi sokuba ngife ukuphi lapho engiyakhona and unjani umuzi wami. Awutshelwa umama. Amen. Awutshelwa umama. Wahamba nami umama sakhambe vela bahleke. Hayi ivela bahleke lasemhlabeni, ivela bahleke lasezulwini. Ngabona umuzi omuhle ngendlela engakazi isimangaliso. Ngafike ngama ngaphandle wathi umama nakho ke lapha kithi lapho ubaba mkhulu ongibeke khona. Nawe mase kufika isikhathi ubaba mkhulu yokulanda uzohlala nami la. Umuzi omkhulu. So njengoba ngihleli nje ngisho ngabe mhlambe kube ingilosi ayifika ngabe angisakholiwe kanje. Kodwa ngawubona umuzi endiyakuwo. Amen. Ngawutshela. Yafika ingilosi. Yakhuluma exactly lento ekhuluma umama. Yathi likhona izulu. Yathi khona. Sibonini into enkulu thina namhlanje. Naye lebona ingilosi isina. Naye lebona ingilosi isina. Kanti ngicabanga nje umkhokhele sina kangaka njena ufunza. Yini into ongayifunzanga ngayo ingilosi ukuhlabelela. Hayi yahlabelela. Umkhokhela kanali izulu ukuhlabelela bambula. Hayi yahlabelela ingilosi. Uma ihlabelela ingilosi kuvuma basemoyeni. Amen. Ungayithatha phi into enjalo?
ngenisho bantwana basekuphambi ungayithatha into enjalo uthi ula emhlabeni ingilosi ifike phambi kwakho ifike isine ungayithatha into enjalo ngenisho ungayithatha into enjalo yini enza ngicabanga ukuthi ngiyahlanya ngiyahlanya ngihlanya ngicabanga ngiyahlanya angaze ngibe umuntu ohlanya empilweni yami akaze kulinganiswe nje ukuthi ngiyi-case I'm just not a case. In fact, I'm an intellectual. But uma sekuqhamuka abantu yasezulwini kuyaphela ukuba intellectual. Ngibuyele kulento lena nto. Nansi into ofanele uhambe ngayo. I'm not a case. I've never been a case. I've been a magistrate. I've been a regional court magistrate. Nginte enkulunkulu I'm an intellectual. Kodwa ubu-intellectual kuyaphela ezulwini. Manje ngikhethele ukuthi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu, ngikhuluma into engiyibonayo. Kufanele ukuthi uma ngikhuluma ngezulu, ngikhuluma ngengilosi, ngikhuluma ngento eyaziwa yimi. Hayi ukuthi engihambe ngayoyifunda encwadini nani kuba ne-argument ukuthi hayi ngabe leli iBhayibheli likhuluma iqiniso noma alikhuluma iqiniso. No, it's not a question ukuthi whether iBhayibheli likhuluma iqiniso noma ngabe alikhuluma iqiniso. Ingilosi ifike yasitshela ukuthi iBhayibheli lapha likhuluma iqiniso, lapha likhuluma iqiniso. And what else do I need? Yiphi into esifuna? Ukuthi ufunde kangakanani kungangisiza ngani ukufunda uma ngabe sengifile ngizoba useless. Isho njalo ingilosi ngishilo ekseni abantu bacabanga ngisiyadlala. Ithi ingilosi uma ngabe uphendukezela ukukhuluma kwasezulwini uyawuthi mawufika lapha ezulwini bese utshengiswa abantu owabakhohlisayo. Njengoba ngibatshela nje abantu ukuthi musa ukuthi mayithi uNkulunkulu indawo engcwele abantu abangangeni ngecathulo wena bese uyakuphendukezela uthi hayi uNkulunkulu wayengasho yona icathulo wayesho inhliziyo. Uyiphendukezelana into kaNkulunkulu. One day uzothi mawusufika ubona inkulungwane zabantu ezikholwe ilento oyishoyo bese kuthiwa ezulwini hamba ubaphendule ubatshele iqiniso. Ithi ingilosi uzobatshela kanjani iqiniso ngoba akakho umuntu ofa ebuye eyohlala emhlabeni. Ithi ke into eyenzekayo ukuthi ngenkathi kuthiwa phindela emhlabeni uyahamba uthi emhlabeni kodwa bese uphaphama ethuneni. Uphaphamithi ithi ke leli thuna ke usuphaphama kuloko usiyohlala kulomnyama uhlale kulesi sidumbu. Yabo uhlale kulomnyama uhlale kulesi sidumbu. Lento eyenzeka emzimbeni wakho uyizwe ube umuntu ophilayo. Ngike ngakhuluma ngesonto edlule ngathi ngangambona mina umuntu elukhuza engafi khona isalukazi sangakithi kwakuthiwa nomkhwayima sathakatha 99 people sibabulala sabulala ngisho umntanazo sithe sekufanele sife sathi kuthiwa angihlalise ngihlanganiswa 100 Dr. sakwazi manje ukuthakatha sesiyafa lesi salukazi lesi sasi bonke abantu basebema lapha silokhuza impethu impethu iphuma wonke umzimba kodwa noma ziphuma impethu sikhuluma saze sacela kuinkosi ulindelisha ukuthi akasidubule ngoba manje ungazi ukuthi manje uzophuma kanjani umphefumulo. Yabo angikhuluma into eyinganekwane ngikhuluma into eyenzeka kithi uma kusebusuku sivuthe ebusuku siyavutha emini noma sesivutha siyakhuluma
manje ithi ingilosi ke into enjalo yenzeka ubuyiswe emhlabeni ezulwini umphefumulo wakho uzohlala esidunjini sakho uphile esidunjini sakho ithi ngenkathi uphile esidunjini sakho uthi lokhu wafaka kanjena ayikho indlela yokuphenduka ithi angeke uthi ngisho ngahlala intuthwa impethu emlonyeni ingene ngomlomo noma ingene ngani ngezwe kwa radio kuthola kuba matha njalo ukutholakala umuntu sekuphuma impethu emlonyeni ephila ya ethuneni kuyenzeka lokho kwakusho indlozi ziphuma impethu zingene emehlweni zingene emlonyeni ubole kodwa umoya wakho ungasukile esidunjini sakho ngoba awunayo indawo ongase uye kuye ngoba wedelele uNkulunkulu awunayo indawo ongasuye kuye ngoba wedelele uNkulunkulu wedelele uNkulunkulu akadelele abantwana basephakameni akadelele uNkulunkulu uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi umesabe uNkulunkulu ungamdeleli uNkulunkulu manje njengoba silapha ke emhlanganweni asimesabe uNkulunkulu uma ethi uNkulunkulu ungahlangani nomyeni wakho noma ngomhlangano don't do it uma ethi uNkulunkulu ungasidli isinkwa esinemvumelelo don't do it umusumedelele uNkulunkulu uma ethi uNkulunkulu hamba uyosebenza umhlangano vuka uhambe uyosebenza noma ngithi njena hambani niyosebenza emhlanganweni kusasa nisebenze lapha nenza amadokotela do it because awazi ukuthi uNkulunkulu uyoqhamuka ngokukuthanda kanjani mina ngake ngezwa kwakushumela umfundisi angizumusho ukuthi ubani kodwa usayikhona ethi waye enesisu elokhu wakhula simhlupha kube khona kufa unjalo mhlambe ukuthathe noma lokhu wakhula nje uba nokufa nje unjalo mhlambe shaya isikhathi esithize bese simluma lesi sisu uthi ke wayese ehamba eya enhlangakazi uthi wathi mayesesenhlangakazi uthi wavele njena wezwa njena simluma lesi sisu simluma uthi wayesehamba ekhulula uthi wathi mayekhulula uthi leso sisu saphela ngalolo suku kuze kube manje saphela kwakhuluma umfundisi usekhona angizomusho ukuba usethembe izinhla kekho ephila ngayilalela lento ukuthi awazi ukuthi uzosindiswa kanjani nini awazi ngakho ke nje hlala sonke isikhathi ulindile ungasho ukuthi hayi ngoba ukusindiswa kuningi ungasindiswa usithandazela usinde ungahamba uyosindiswa ulokhu uzohambe wayosebenza ungasindiswa uthi nje uvuke ekseni uhambe emhlanganweni I've seen such things happening kubaba ilanga sasibona kufika umuntu egula efike enikezwe igeja kuthiwa esebenza umuntu ephila umuntu ephila umuntu uNkulunkulu ngeke uze uqonde ukuthi uzokuphilisa kanjani kodwa ke engikushoyo ukuthi njengamanje sisemhlanganweni kaNkulunkulu uNkulunkulu usimemile uNkulunkulu uthena asize emhlanganweni wakhe sinomhlangano noNkulunkulu uNkulunkulu unomhlangano nathi amen uNkulunkulu unomhlangano nathi ngakho kusukela kusasa abantu ababe semhlanganweni amen musu ukubuka abanye abantu zibuke wena mhlawumbe nje uba nginale inkinga mhlawumbe ngaphela mhlawumbe ngeke iphele kodwa awazi ukuthi uyophela nini
umkhokheli uhlale ekhuluma ngentombi ezilishumi ezinye zaba nawo amafutha ezinye zangaba nawo amafutha kodwa kwathi mase kufika umyeni kwatholakala ukuthi lezi ezinye amafutha akhona amafutha akhona kodwa hayi nina niziphukuphuku umyeni vele ulindwa ngamafutha njengoba silapha ke sesithatha isifungo sasezulwini Amen. bese thweswe thina inkosi ayijoga
usho njalo kushaya uthini thina bese thweswe ijoka lemphefumulo yethu savuma salethwala uma uthi ngiyayikhetha inkosi yasephameni yobhajatiswa usuke usuthwele ijoka lomphefumulo wakho awusophinde ulisuse usho njalo ushaya uthi khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ukukholwa kwethu kwelobu kuNazaretha kulijoka lemiphefumulo yethu. Eseliyohlala kithi size sife ngeke silikhiphe Yesu noma bengasithuka noma bengenzani ijoka lemphefumulo yethu asikwazi ukulisusa ngoba lijoka lomphefumulo wami ngoba umphefumulo wami oyaphambi kwaNkulunkulu. Amen. So ukukholwa kwethu kwalobu kuNazaretha kuyijoka lomphefumulo wethu. Niyakuzwa lokho? Amen. Akukho futhi ukho. Inkosi kuselokho enuzwini. Amen.